Hayibo. Ashuthi uyodina uzoqhume njengeselesele ngoba kho mali ozoyithola la. Wemfana, mina ngibuya eBackville esandlwane entabeni zokhahla amablessing esigodi. Ukhuluma kakhulu ngikuthanda. Short left. Ya, right ke muhamba. Ubani othe ngihamba? Ngifuna imali yami. Kahlahle wena makhosi unegonogono la. Awuzwanga mangithi akunamali ozoyithola. Njalo uchaphaza zangoma. Yabona namhlanje ufike egcine ngci eyamali zekhipha. Hayibo webhodi. Njani bhuti omdala? Oh, uyaphila wena njani? Hayi siyaphila. Mathambo mfowethu. Shobafu. Ngitshontsha ugoloko phela eathi izolo. Awunyuka uze ngapha sushaya uphathe nemali yedash. Awuyeki lento yakho ngitshontsha ugoloko eathi. Mhla wabanjwa ngiyakuzwela. Hayi mina ngebe sangibamba mfana. Uyayisholo mfana wami uyothini uthi uyawuntshontsha nje lo goloko uthi uyawufaka esikhindini uvele wehlele ngezansi uphume ngenyawo ushayeke enyaweni. Hayi. Phela ngiyawubophela ikhindi zami ziney'ntambo zonke mina. Hayi ngiyakuzwa kodwa once silinyana day uyosho ukuthi ngasho mfana wami qhubeka nje. Awukahle nawe. Woza phela mfethu ngishawa idash la. Hayi bomfethu mina ngikho ngisentuzuma. Usentuzuma ufunani lapho? Angisho uyakhumbula ukuthi kwafembuza ekhaya mhla kwenza umcimbi kabhuti omdala. Ngiyayikhumbula mfethu lo ndaba. Ya mfethu ngizolungisa yona ke leyo nto leyo. Manje ngithi ngiyafika la nesangoma engizosibheka asikho kuthiwa sile emgidweni endwedwe. Sorry mfethu. Kanti wena ubungenayo inamba yazo. Bengilayela umuntu umfethu wathi naye inamba kasenayo. So ngahamba ngaze ngafika khona. Nakho ke sengifika khona ngasamtholi. Yazi ibhadi leli. Mawucabanga ukwenza njani uzoya kwesinye noma uzolenza leso sibuye? Angazi mfethu kodwa lento kuzomela ngitholile. Kuyangiphoqa ngizobona ukuthi ngenze njani. Inhlobo nagologolo ephethe lapho. Hello? Hello? Manje? Hawu. Wathi manje? Kanti awufuni nokuhlola? Ngiyakufuna ukuhlola, kodwa hayi manje. Hayi futhi la. Bengithi ngiyakusiza ngoba wakho serious. Ngiyakuyeka. Uyisangoma kanti? Wona ubona ngumdlalo webhola yini? Hayi ukuthi ngiyayiqala nqa le ngibona la. Khohlwa ukuthi uyayiqala noma uyiqali. Khumula icathulo uguqe phansi la. Hayibo uqinisile yini kanti? Wemfuthu. Ingani kanti ukhuma nocingo njengamanje wena? Uthi wena uneyinkinga zakini ofuna ukuyihlolela. Kanti ubuthini? Bengikhuluma nocingo. Kodwa bengakhulumi nawe. Noma ngabe kunjalo mfowethu, usizi lo muntu omnyama ukuthi ngiyalwazi. Ngeke nguyeke usenkingeni nginendlela ukukusiza. Pho isigodla unaso yini? Hayibo, uthini manje? Wakasibonisa ngoma singenasigodlo wena. Hayibo angaze ngisibone. Kodwa ngididwa ukuthi ufuna ukungihlola khona la emgwaqeni kudlula abantu bezwe inkinga zami. Hawu. Engani nayo kade ukhuma nocingo la kudlula abantu bezwe inkinga zakho. Ayifani lento efanisayo. Mina bengikhuluma nomuntu osecingweni. Bengakhulumi na wonke umuntu odlule emgwaqeni. Mfowethu, uyafuna ukusizakala noma ufuna? Ngiyafuna ukusizakala. Ukuthi ngisadidwele ukuthi ufuna ukungihlolela khona la emgwaqeni. Mfowethu, esigodlweni sami sekude kakhulu. Asiqale siqede, ngiqhubeke nohambo lwami, nawe uqhubeke nohambo lwakho. Ujwayele vele ukuhlola abantu emgwaqeni noma yimo nebhadi? Ya, ngijwayele. Futhi ungasho ukuthi ibhadi. Mina I'm everywhere you go. Ngisho ngo-MTN. Oh, Khumula ke icathulo, ufolela phansi. Hayibo, kanjani manje ngoba sikho endlini semgwaqeni la? Uyabona idlozi ngoba selithe angikuhlolele nje selingamele yonke le ndawo. So ukuze usizakale ehlonipha idlozi, ngumule icathulo uguqe phansi. Oh, right. Hey. Ngicela ubeke imali emhlophe la.
ngiphe igama nesibongo sasekhaya komama lakho. Oh, ngokudluka Mdlalose. Ekhaya lomama ikwaMdlalose. Hawu. Ekhaya kimi ikomalume wakho futhi. Yeah, ubaba waye useless nje. Ewuzavole edaka utshwala. Masishintsha ke isibongo sakhe. Sengisebenzisa kamama kuphela manje. Oh, usaphile nobaba wakho? Angimazile nomsaphila nomsafa. Oh. Khulumani nabo gogo nomkhulu, khulumani nabo mageze empopini, khulumani nabo sabamanzi. Naye siza kaMdlalose lapha. Kanye siza amadoda amakhulu. Mangithi ngiyabheka lapha amadoda kunesalukwazi esikhalayo esithi singenile emagcekeni. Sikhala ngokuthi niwenza kanjani umcimbi sona singaphandle ngoba kwafa imbuzi nje ekhaya kini isasayigwaza ngesibhobo sidiniwe sithi sona ngeke kulunge lutho singangenile. Salukwazi nesibuyisile madoda. Nami iyangidida lento ngoba ugogo samenzela umcimbi okumbuyisa. Hawu. Na wenza. Abekho abantu abacabana ngalo langa mhla konza umcimbi. Ngisho bani abaxabana? Oh, kwacabana ubusobenja noSibiya. Nakwazi ukuthi kubakhuza. Hey, balwa kabi. uSibiba washaya ubusobenja ngenduku yembazo la entanyeni. Wasibhoshela. Sambamba emginqaginqa kokube sefuna ukumbulala. Hawu. Uyingakho kumcimbi ungalunganga. Awulunganga lo mcimbi. Akumele makwenza umcimbi kube khona abantu abaxabanayo noma balwa egcekeni. Kwanzima ke makhosi. Ucabanga nje ngoba ngihamba nje ngilungisa yona leyo nto leyo ngoba besifuna ukwenza omunye umcimbi lapha ekhaya. Manje siyasaba ngenxa yelento eyenzeka kulomcimbi odlule. Yeah, komene uqale phansi umcimbi osalukwazi. But before niwenze komele nishweleze. Enye into manje umcimbi ufuna nichele ngentelezi. Before abantu befika. Pho intelezi kusuka echelwane ngayo. Intelezi phela iyona yenza ukuthi abantu bezwane bengaxabani umcimbi ungaphazamiseki kuze uphele. Njengoba usho nje ukuthi khona abantu abalwa omunye bamshawazi wayibhoshela, iwrong lonto lo. Idlo salizwana namasimo. Ayibaze bangilaya nobuso benja noSibiba ngilele egcekeni lasekhaya. Hayi shuthi phela kwasekudlekile. Babe bangani nje. Hayi shuthi ubuso benja wantshontsha imboza kaSibiba. Waphinde wabuye wazomdayisela yona kanti kunabantu abazomtshela. Akho sebezodibana egcekeni lasekhaya sebeyalwa. Ezinjalo ibotho kaTshwala. Ungaze ushaya umuntu ngesidonsi sembazo, umshayela imboza, ibox udoti cancer le. Nansi ke intelezi enochela ngayo masenza lo mcimbi. Oh thokoza makhosi. Leyo ntelezi iu450 bese kuthi ukuhlola kuzoba u200. Kushuthi kuzomela unginikeze 650. Hayibo, kanjani manje? Kanjani ini ngoba nanginikeza imali yami ngiqhubeke nendlela yami nawe uqhubeke nendlela yakho. Hayi. Mina bengingazi ukuthi ngizokhokha. Uwe ongofarishe usizo ngingacelanga. Idlo saninako ubutitizwa mahala khokha baba. Hayi, la intelezi yakho makhosi. Asiyeke. Hayi, wendoda, asidlala. Nginikeza imali yami ngingaze ngidini. Hayibo, ashuthi uyodina uzoqhume njengeseleseleke ngoba kho mali ozoyithola la. Wemfana, mina ngibuya eBackville esandlwa nento abenzokhahla ama-blessing isigodi. Ukhuluma kakhulu nguthanda. Short left. Ya, right ke muhamba. Ubani othe ngihamba? Ngifuna imali yami. Kahlahle wena makhosi unegonogono la. Awuzwanga mangithi akunamali ozoyithola. Njalo uchaphaza zangoma. Yabona namhlanje ufike egcine ngci eyamali zoyikhipha. Hayibo webhodi, ngeke ngacetha ungihlolele. Ubunganqabi ngani bungafuni? Buvumelana nto? Hayi imhlola ke le ngiyibona la. Hayi, imhlolo into engizokwenza yona manje. Ini? Wenzani? Wenzani? Ngizakuphinda phela ungayizwanga. Lethi imali yami. Uzoyimento oqalayo. Ngithe kuwe ngibuye eBackville esandlwa nento abenzokhahla ama-blessing isigodi. Ukhuluma kakhulu nguthanda. Ho, ungitshela akajayi umuntu eshayela imali yakhe. No Philip kwenze njani? Hawu Scott afethu wasiza wafika. Ngichashazele nje afethu ayifuna ukunginika imali yami. Uyakutshena yini ukuthi eyani le mali ayifuna kimi? Awusazi ukuthi yani wena? Hawu, no Philip. Eyani imali oyifuna kule ndoda? Scott afethu lona ngimfice nenkinga afethu le nja le. Ngayisiza afethu emva lapho ngayinika into ezoyisiza. Ayisafuna ukunginikeza imali yami.
awumtsheni ngani ukuthi ungifice ngila emgwaqeni ngikhuluma nefoni wezwe inkinga zami wasuyangihlolela manje usungidimanda imali. Hawo kanti imbudane lento yeningi ngiyahamba mina. Hey, Hawu, sikhohlwa mfethu, awukwazi mfethu ukuhamba mfethu ungifundisa imali yami kulo muntu lo. ngihamba. Wendoda, uyangazi ngubani mina? Noma ngathi usilo seyinyanga mawudaka uyadakwa nje. Jesus.